hayi suka udakwe insani wena zanele hiya eyakhoba into ibayela lapha ekhoneni ifuna ukucela ngiyazi ufuna ukucela Ntibanda ucelani khuluma shona ngikwenzeleni ufuna ngikwenzeleni cha mina bhuti uManqele ngicela umsebenzi ngiyabona nje ukuthi usiziba kangaka nobhuti ungasasinaka usifaka voicemail sophupha ngicela nje udriver noma iquantum yakhe eyodwa ke nje uyabona sengikhathele ukuphintshwa i-Etios awu ngiyakubona lapha ngithi ugqoka ubhodisi kanti uphintshwe amasimbe e-Etios woza nakho umsebenzi right nakho umsebenzi Ntibane shona khona usuba umba kwezinye ahiya nangu umunye ucije ngezinqa ngathi lezi inkomo zobisi okuthiwa yijezi cela macelana ufuna ngikwenzeleni cha mina bhuti uManqele ngiyacela nje ukuthi ngoDisemba ungalenzi bhuti ungalenzi ngiyacela bhuti kwindaba ephika ungiphendule nje uyabona uma ngidala bheke nami nje ngoba ngiyaphupheka lapha kimi uyazi ngiphuphe emini